Kwasukasukele. Ngizawukhuluma ngobuwele nangamawele nangewele. Yini into enza ngikhulume ngalolu hlobo lwalwezilwane kungabantu kodwa? Yingoba kunezinto engithola ukuthi zazenziwa uma kwenzakala kulelo khaya kwatholakala lolo hlobo lwalezolwane ezingesenziwa manje. La kukhona amawele, kukhona ubuwele, kukhona amaphahla, kukhona amakhosazana, kukhona namakhosi okungamakhosana. Kwehlukene kulaba bantu ngokwendlela yabo noma ngokwendlela yokufika kwabo akufani. Bekuthi uma ke ethole abantwana baba ngamantombazane bobabili, bekuthiwe amakhosazana lawo. Uma ke ebethole abantwana babafana, kungabafana bobabili ebuweleni babo, bekuthiwe ngamakhosi noma kungamakhosana. Ithi ke inkulumo kukhona umuntu ozalwa abeyedwa kanti esibelethweni kumake wakhe wayengeyedwa. Lowo moya kusuke kungumoya ubuwele ogcina ubekeka njengesembathiso kumuntu ukuthi ungozalwe embede. Okungukuthi kunezinto ezazenziwa maqondana nalolo hlelo lwalabo bantu kodwa sesingenziwa manje. Ukuqala ukutholakala komntwana eyedwa kuwubunhlanhla nje obuvela esidalweni naNkulunkulu. Uma ngabe kuzotholakala abantwana bebe babili, okusho ukuthi kuyinhlanhla enkulu lokho. Yiyo ke lento eyayenza kudala ukuthi uma ngabe kwenzakele lokho uthola ukuthi ekhaya kunqunywa imbuzi, kubongwe kuleso sidalwa naNkulunkulu wenhlanhla ngaphakathi kwekhaya. Nakubo wakhe futhi lo makoti nakhona bakutusa lokho bakubonge. Lokho kwakwenzelwani? Kwakwenzelwa ukwemukelwa nokwemukeleka kwaleso sipho saleso sidalwa senhlanhla kulelo khaya. Yini enza ngisho lokho? Njengamanje kunabantu abazaleka ebuweleni bengamawele, benobuwele, abaxakekile nabahluphekayo nabahlezi bekhathazekile empilweni zabo, abanye behlezi belwiseka empilweni zabo. Kanti balwisiswa ukuthi lesa sidalwa senhlanhla saduba. Ngobani? Abazali babengakhombisanga ukwamukela. Umoya wempumelelo nomoya wenjabulo ngaphakathi kwekhaya abazange bakhombise lokho.
besithi ke inkulumo lento isiyinsila ethi loya moya mhlawumbe walesa salukazi noma leliyakhehla owube uyimvuka wapha labantu laba bantwana abawubonganga kushuthi awumukelekanga noma isiphiwo sawo asemukelekanga lento besigcina idala ububha nenhlupheko kulabo bantu labo. Ithi ke inkulumo labo bantu ibona abantu bokuqala ke ababefike babongwe uthola ukuthi abanye bayakhuliswa abanye benzelwa leya mcimbi naleya mcimbi okwakungeyesintu eyayaziwa kuqala lokho sekungenziwa manje sekuvele kube luvanzi kujabulelwe nje ukuthi hayi ngoba bayakhula kanti leyo nto isiyincindezi empilweni yabo bona. Ithi ke inkulumo kukhona into ewumuga umkhuba ethi ake ngiveze njengesexwayiso ukuthi uma ngabe bekunabantu abangamawele benziwa yini uma ngabe omunye elimala emhlabeni bese kuba nalomkhuba wokuthi lo kufanele aphelekezele lomunye kodwa uma ngabe lo eyogana akaphelekezelwa yilomunye. Kukhona izinto ke esithi sifike siphike ubunhlanhla thina esizaleke ngabo sigcine sithi uma ngabe singena ekuxakekeni bese sifuna ukubuka izitha bese sifuna ukubuka abezibokubi. Uma ngabe kuleli khaya kwake kwaba khona ababa ngamawele lelo khaya kusuke kungelenhlanhla engifuna ukusho ukuthi lokho labo bantu kuyofuneke bakusukumele bakubheke ngoba kungenye yento engeke zihlobo zami yavela embhulweni kodwa ingabe lokhu imisile inkinga ekhaya angeke ivele embhulweni kodwa lento inkinga ingayimisa ibe khona. Kufana nalomoya ubuwele nawo uyisibango empilweni yomuntu ngeke ngakhuluma ngawo ngaphambilini ngathi umoya ubuwele uba yisibango kumuntu ufuna ukulungiswa. Bengizothi ngesinye isikhathi kulawo makhaya noma kuleyo mndeni abaziyo bona ukuthi kwake kwaba nabantu abaqhamuka ngalolo hlobo ekuzalekweni kwabo kwakhulunywa kuthiwa bangamawele ibiyothi ke inkulumo kimi labo bantu kuyakufanele webusukumele lobo bunhlanhla babo ngoba bona basenhlanhleni akubona abantu labo abasuke bephiwe noma bedalelwe lokhu kuxakeka okuba khona phezulu kwempilo zabo. Beyothi ke lonto akabe beyisukumele nje kodwa beyingayisukumeli ngokuthi bawofike bakhiphe imali ezinkulu noma kube kanjani kodwa engifuna ukusho ukuthi uma ngabe sithola lempande yokuvula umoya ubunhlanhla yobuwele esisuke thina sazaleka ngayo ayisetshenziswana noma ubani ingakho vele kunempepho yawo amawele ayisetshenziswa nje noma ubani ingakho kunempepho yamakhosi ayisetshenziswa inoma ubani njengoba kukhona impepho yamawele ihambisana nezimpande zakhona zobuwele kumuntu engithi ke imndeni leyo ngelilanga ukuze siyokwazi ukuphila impilo ebusisekile singaphila impilo yencindezi ngelilanga lonto leyo abangahlali nje bathule ngoba lento kwesinye isikhathi ivuka ibe lusizi kutholakala ukuthi lesa sidalwa esasiniphela abantwana sesaduba lento ke yenza impilo imenze. Bengifuna nje ukuveza lapho uma ngisakhuluma ngalesi simo salomoya obuwele nobuwele ukuthi yebo khona kwehlukene
ngokwendlela okufika ngayo nokwenzeka ngayo kodwa ikhona lento lethi asidobe le yanhlanhla ivame ngoba uma ingavamanga yilento egcina ithi kuyaba useyazala umntwana omunye uyadlula usalomunye njalo omunye uyadlula omunye uyenda lisho njalo igama ngokwabo lithi uthola ukuthi bafikile omunye uyenda hayi nobani waphindwa bathola uwenda omunye lento le ethi leyo nto idalwa ukuthi akuphakanyiswanga isibongo kulabo bantu uma ngabe ukuthi kuzothiwa batholakele awulona ke wayise edunguzela nangu usendile sekuselo yedwa njalo uthola ukuthi sekunaleyo nto leyo kuleyo mizi leyo yilokho kungekuhleke kanti ngoba laba bantu bafika ngalolu hlobo nje kuye kube kuhle bakhule bendawonye babuke izwe lonke bendawonye bebe nokuthula bebe nokuzwana nempumelelo ibuzwe kubo ithi ke inkulumo leyo nto leyo nje ke esizweni ke sisonke umuphi namuphi oyozwa leyo nkulumo ngelinye ilanga ngithi mina akaye kumelapho wendabuko noma akaye kumuntu oncedakho nangokwamakhambi nangokwempande eziklini amsize kuleso simo leso ngoba kukhona inkinga yogcina ebhajwa kuyo noma ngasabhajwa yena ke ebhajwe ngisho abantwana bakhe kuthola sekwaduba lesi yasidalo bese umuntu wayinenglozi yakhe indlozi yamlahla bese qamba manga ethi bamvala kanti cha abamvalanga kuphela akanakanga into ukunxusa nje ukuthi cha kule nkulumo yami ngithi abasukume nabo abangahlali phansi inkulu ndaba akangibingelele esizweni ngesonke nasemhlabeni wonke ke jikelele ngudumisa lo obingelelakho unobunyanga uyinyanga utholakala ke kwaNongoma lapha kwaNongoma kunendawo abathi kukwaholinyonga istophu kusemantungweni udumisa ke ungumelaphi ungumsizi ungumphilisi wabantu udumisa uyabhula udumisa uyamlapha umuntu ogulakho udumisa uyamsiza umuntu enkingeni abhekene nayo udumisa uyamnceda umuntu ngokomsebenzi wakhe noma ngabe uyawufuna umsebenzi udumisa uyakwazi ukumnceda lowo muntu lowo udumisa njengoba nje elapha ungumuntu ke otholakala ekhaya awubhukhi ke mawuza kudumisa mhlawumbe njengoba amanamba evela la ukuthi nje uxhumane nodumisa umazisi ukuthi uzofika nini nanokwazi kokwesinye isikhathi abanye befuna ukwazi ukuthi eqinisweni vele ukuphi kodwa ngibe ngishilo ukuthi ngikwaNongoma ngwaholinyonga omunye ke mhlawumbe afuna ukwazi ukuthi ke kulolu sizo engizokulufuna mhlawumbe ngingalungisa amasente amangakanani inamba isebenza lapho nanokubuza kahle hle mhlawumbe ke idirection kumuntu uma ngabe engazi kwaNongoma udumisa awubhukhi mawuza kuye cho udumisa useyile yanyanga nje ephansi kuphela nje ephika ngokusiza abantu awubhukhi ngoba kufika bonke abantu kunomuntu ongathi uyedlula la emgwaqeni mhlawumbe ayigulela iphathelwe isibhobo mhlawumbe udrive yangazi athi hayi ngicela ukuthi ngingenisela kudumisa uma ngabe ukuthi lo muntu lowo ebebhukwa ebengabhukhanga kusho ukuthi udumisa ngeke amelaphe makunjalo sengisho ukuthi ke ziningi ke ezinye indlela udumisa ancedisa ngazo abantu kukhona abathandazi abanye bafuna ukuphakanyiselwa ithunywa zabo ngoba phela isithunywa sithwaselwa kodwa uyakhona ukusiphakamisa usibooste ngiyamlekelela lapho nomunye umuntu ukusekela idlozi lakhe ngoba awukwazi
ukuthi umuntu umkhandela idlozi kodwa idlozi ke liyasekelwa ngokwebusiness sengikhuluma ke ngokomoya obunyanga umoya obungoma kuyisithunywa sokuthandaza uDumisa ke unezizwe ziyasiza kakhulu uDumisa uneimpande ezikwazi ukugeza nezivulazi idonse wena ngokwedlozi lakho nothi ngokwentwalo cha nothi ngokomkhuba hayi izinto ezinobungozi yazi ukuthi ngizokusho lokhu sizwe sakithi nje imphelele ukuba ukuphila nguthanda kabi ngakho ke angifuni into engagcina iba nobungozi ngisho nakimi uqobo cha angidingi ngeke ke bese ngilethela into ezoba nobungozi kuwe mina kodwa ngingabudingi ubungozi kukuphila nje amabutho ayatholakala izizwe bayelapheka abantu nawo bathola abantwana bayabathola einkingeni nje abanazo abantu siyakwazi nje ukuphila uDumisa amanamba atholakala kuwo ilathi 083 766 984 083 766 984 uDumisa lo utholakala nje kwaNongoma usebenzela nje ekhaya zikhona ke imoto ziyatholakala ake ngithi nje akhona ama taxi ayasuke eThekwini eza kwaNongoma umuntu osuke eqhamuka ngaseThekwini imoto ifika imbekela emgwaqweni la istopini sami ehle lapha khuphuka ngene ekhaya ziningi nje imoto ke ziqhamuka emadolobheni amaningi around la ilokhungana iKZN kukhona ngoba besuka kwempumalanga kanje itaxi nje isuke eWitbank ize straight kwaNongoma iyatholakala nike naseGoli ke vele ke cha ama taxi ke akhona kodwa zikhona nezimoto zami eyinokuthatha abantu abasuke bedinga ukungibona especially iGoli impumalanga nokuza ke ngayo indlela go Standerton go Forecrust ziyakwazi ukuhlangabezana nabo abantu beze befike la ziphinde futhi zibabuyisele emuva into enhle ngayo imoto yakwaDumisa umuntu iye imlande egatini eJardini lakhe noma ngabe usePitori noma ngabe ukuphi imlande lapho imlethe la angene la endlini ngimbone sihlale phansi sixoxe indaba yakhe umuntu athola itreatment ayitholayo ahambe iyombeka futhi la ezobe imthatha khona egatini lejalidi lakhe ayilahlana esigangeni ngifuna nje ukuthi ke abantu ke baqonde lokho umuntu mangabe efuna mhlawumbe imoto inamba ka driver uzoyithatha kimi ngimnike angeke ngithi mhlawumbe yona ngizokuyikhipha la emoyeni cha umuntu uyofonela Mkhulu Dumisa uDumisa uzothi hayi mawusendaweni ethile nansi inamba ka driver awumfonela umtshele wena ukuthi ngedate ethile noma ngosuku oluthile ufuna ukuya kuMkhulu kwaNongoma yilokho ngiyabonga.